Nangu umlando wacothoza. Wasunguleka kanjani umculo kaCothoza? Wasunguleka kanjani umculo kaCothoza? Kwakunomlisa wale Natal wayesebenza ezimayini. Kwakusebusuku. Wahlanganisa amadoda wathi enkubeni nansi imbube. USolomon Linda wayengathandi ukuthi bacule bamemeze nokuthi bashaye izinyawo phansi nokuthi babe baningi ngoba babezoba nomsindo okabalazayo nongenasebusuku babezovusa belungu ethongweni. Umuntu angazi kahle ngomculo kaCothozana uvela cabanga ukuthi isicathamiya lesi sicula ngomningi, sicula ngokumemeza, kanti lutho, asikho isidingo sakho konke lokhu uma uculela umuntu oseduze kwakho njengaye lona. Uyamlimaza, uyamlimaza izindlebe, uyamlimaza, uyamlimaza izindlebe. Ishumi lensizwa lilungile nje, 15 kusuke sebala. Ishumi lensizwa lilungile nje, 15 kusuke sekwanele. Webafana bethemba. Webafana bethemba, bathi mvula bathi mvula ngothingoloshe, yenikhule kanjena, nibancane kanjena, ngabe ningabenza nani? Webafana bethemba. Webafana bethemba, bathi mvula ngenkomo, bathi mvula ngothingoloshe, yenikhule kanjena, nibancane kanjena, ngabe ningabenza nani? Webafana bethemba. Abafana bethemba, bathi mvula ngenkomo, bathi mvula ngothingoloshe, yenikhule kanjena, nibancane kanjena, ngabe ningabenza nani? Noma nibahlala. Abafana bethemba, bathi liyisikhombisa. Ngothingoloshe, yenikhule kanjena, nibancane kanjena, ngabe ningabenza Noma nibahlala. Abafana bethemba, liyisikhombisa. 35. Noma nibahlala. Noma nibahlala. Singabawandlwane thina. Singabawandlwane. Yikho lokucula kamnandi. Singabawandlwane thina. Singabawandlwane thina. Yikho lokucula kamnandi. Siyabonga mphakathi wakithi. The MC.